Yeah, greetings mbonweni sanibonani siyanibingelela ke makhaya. This is your favorite podcast yona ke Durban Network ishow eyingayizivele igama ke usabela insizwa le phansi emkhomazi yakwandabase kanti kuhlelo ke lwanamhlanje silivula ngamagama athi Safa now and live the rest of your life as a champion. Kuvumela ukuhlupheka kwamanje, ivumele zonke into ezenzeka empilweni yakho manje ziyisifundo ziyakukhulisa zikhiqiza umuntu okuwukuthi kusasa uzokwenza izinto zenzeke kanti ke namhlanje ohlelweni angihambi ngedwa ngiphethe uSpikiri la uthi unanegama lesilungu. Mina nguHensamo nguSpikile ngiSpikile esigwazayo inkundlane yakho dle emaqeleni bathathekile wazonda umntwana omona bathi nginkinsela 1 kinsela 2 1 plus 1 is 2 na percent wesixubha segula ihleza bathi qondanisa Qondanisa impela akuSpikile sure Spikile ubufundaphi ubuyabi kahle ekhaya. Mina ngowasempangeni kodwa ngila eThekwini ezwelibovu ngokuhlala kodwa ngidabuka le empangeni Sangoyana Isigodi Isangoyana eSangoyana. Oh okay fine. No mfethu thina phela sikubona ishuthelo olwandla sazi wazalelwa khona lapha ngasoshaka Marine. Ukuthi ngihlala la eflatini eThekwini. Kanti eflatini? Kunjalo impela. Yebo. Phela kumele sibuye sishawe umoya ngapha eThekwini singaba mnyama le emakhaya. Iningi lethu ngikhulumela abantu emakhaya bakubona endaweni ezihlukahlukene sibe sikubone as a content creator sikubone as a musician kuyikona kuphi kuyikona. Hayi mina ngishaya ngishaya konke ikona engienjoyayo ngiyacula ngapha ngiyalokhuza ngishaya icontent ngomuntu nje uthanda ukuthi abesebantwini because abantu bayangithanda ngaso sonke isikhathi bayakuthozela ukungibona einkundleni zokuxhumana kunjalo nje. Uqale nini umculo Nkunzi? Umculo ngawuqala 2020 nje sekudala nyana akona sengizamile impela kahle siyiqembu. Masina mumva amasha sibambisene nomfowethu ekuthuma lebule. Yekuyena umuntu engicula naye ke. Saqala lento nje because sabona ukuthi ingasebenzela because abantu bayasithokozela kakhulu masenza umculo. Nayi iqala ngoba inganisebenza noma netalent ekuyona. Sine talent kuyo. Ngingasho kanjalo. Nanokugqugquzelwa abantu ke bethi abantu hayi anenza ukuthi madoda yabo sabona ukuthi okay abantu because bayithokozela why singabaniki le ndaba ayifunayo. Manje benivele nina i-background yokucula mhlawumbe ubugoso ukugida noma nivele nathi hayi singena emva kwemic manje siyabangena. Kahle besamagida ngoma. Yes. Kunomfowethu besimgidela. Ngizothi igama la kwakuthiwa uGqibo. Uye kumuntu esasimgidela then kwahamba kwakhuleka sabona ukuthi yazini akube ukuthi ke siyayimela nathi because naye vele wayesayimele side lakhe sathi hayi ake siyimele because lento nathi siyayithanda nanokuthi abantu babe sasithokozela mina nje ngibo umuntu othethi gidangoma bethandwa abantu ngigidangoma nje stage ngiyagida abantu bese nginabalandeli abathiza abathayilwe mfana uyongenzela kamnandi umfana ukuthi ungenze then bathe mase sebebona ukuthi okay iqembu leli lalingasahlangene kahle babona ukuthi okay hawu because siyathokozela ukubona stage waye ungavedane nicule noma label because vele lento sicabanga ukuthi lento isegazini kunini anivele nenze kanjalo kwase ukuthi haya sithatha iziyalo zabantu ke sike sizame zona naphuma inxi saphuma inxi bathi ake sime khona mhlawumbe into yanixabanisa nalensizwe nanisebenza naso nibange imali. Akubanga nje ukubanga kwaba nje ukuthi hayi ngizothini nje naye waseyimele wayena sene power noma ngichaza okuningi but kwase ukuthi naye sekwelinye izinga kwasho ukuthi ke sebancane but hayi sekukhulekile manje. Ngiyangibona la mouse stage sizayi sikubanga into azangithanda azangithanda kakhulu yabo nje igenge lesencane iyangithanda impela
ikhombisa ukungithokozela nje yini khona inkeshembano oyidlayo kwenzala hayi kanti lutho igazi igazi njalo nje bangithanda phandle awugqumi phalaze kodwa vele insizwa yonke phela kufanele mina nje ngiguqela phansi ngedolo ngithandaza hayi abantu bangithanda nje impela angeke ngize ngikhohle mangathiwa nje sihamba la eThekwini nawe ungayibonela uthi hayi bamthokozela lo mfana ukuhlonipha nje abantu nanokuthi ubanike indawo yabo yeah ngicabanga ukuthi ingakho bengithanda kangaka because angitshela ngiyena umuntu oyiphakamisayo umuntu ohlala ephansi ngaso sonke isikhathi kusho ngathiwa ngilimele kanjani emoyeni bese kufika umlandeli ezoshutha nami kumele ngikhombise ukuthi nginothando lwakhe ngibe nesmile exactly ngaso sonke isikhathi ngibanika indawo eyodwa ngabe khona engibakhethayo kuba kanjalo impela ngiye ngibona impela ekushaya line idress elithombe la kunjalo kusuke nje bonke ubanika indawo yabo ushuthe nabo bonke ingabe khona ozosala because umuntu oyedwa uyokonela igama uyozofika atshela abanye ukuthi hayi usibani uyayitshela ngokuthi lo ngashuthanga nje naye kumele wazi ukuthi isikweletu leso kumele ushuthe naye umuntu uyibekele nje umoya phansi ushuthe nabantu eThekwini ufike nini la khanya khona ugesi mina eThekwini ngisanda ukufika ngumuntu nje oyifikele nje kulonyaka cause Qeda ngena ngiqeda ngena nje manje ngithe mangibuka indawo engihlala kuyo ngabona ukuthi abantu bayangithanda manje inkinga izinto eziningi zenzakala eThekwini yabo manje abantu bahlale befisa ukusebenzisana nami abaningi okunye ke ngingakuveza nanokuthi ke nondodana naye ube nomthelela ukuthi ngibe la eThekwini because uyu umuntu engisebenzisane naye kuyena umuntu obengena stage mangiperforma sijabulisa abantu then kwaukuthi siyabonisana uthe indoda ake ngize la eThekwini because bahlala nokhabaja ake ngize la eThekwini sibambisane sibone ukuthi ngingaphumani sishone phambili njengabafowethu bandawonye because izinto eziningi zenzakala eThekwini mangile ezelibovu akubo ukuthi abantu kuthola lapho umuntu uyadinga ukungithola ngalolo suku sekumele ngisukele ikude ngiyatravel kwaseka ukuthi ke ake ngihlale nabafowethu bangithokozela bangamkela sabambisana ngendlela sahlala nje ndawonye ke kwaukuthi ke sesingani zandawonye ke sesiphusha sonke so between umculo and yourself being a content creator kuphi okuthanda kakhulu between these two yabona ke lapho ngizothini mina kahle ngizokhuluma nje iqiniso mina ngienjoya mina not like umculo suye sekuyibonus like ngiculela abantu because umculo bawuthanda angimele into usuyiqalile kube ukuthi ke usuyayiyeka endleleni kumele kube ukuthi ngaso sonke isikhathi uyakhipha mangimele ukhiphe ukwazi ukubajabulisa but nje mina ngumuntu oyenjoyayo ngiyathanda ukuthi abantu as like bengithanda ngibe sebantwini ngaso sonke isikhathi nokuba se stage ngiyaenjoya because abantu indlela engibajabulisa ngakhona lento ngathi segazini ngimina yabo kuyangithokozisa ukuba se stage ngibona abantu bejabule that means umsebenzi wakho muhle akumele uthi mawungena stage umuntu ucula ingoma yakho abantu abayicula ingoma kusho ukuthi lokho leyo ngoma leyo basuke bengayazi like shutha ingenile ebantwini I've seen one day in one of your videos ku TikTok if I'm not mistaken use stage kukhona ingoma wayicula though I couldn't recall amagama wayo ukuthi ayethini kodwa ayicula wona wonke umuntu ukukhanyiswa namathoshi ngithi hayi lo mfana se Michael Jackson kunjalo nje bayithanda lengoma ethemaweni bayithanda iyo nje ingoma bayithanda kakhulu what inspires yini yakulidele ekubhaleni leyango ekuyibhaleni kwayo ke ungahle kuzulale silalele ekuyibhaleni kwayo lengoma le kahle ngathanda intombazane yase Newcastle ekuthiwa umehlo yakamathwala hayi kwayiyona intombazane engiyithandayo leyo ngaze ngashaya ivideo ku TikTok ayafika shothi enhlizweni yayo leyo video leyo kwaukuthi ke nayo ya reply then kwaukuthi sekukuphendulana then yangimema izomwemula yangimema ayi kwangiphoqa ukuthi okay
ngosipikile ngomfowandla yangishone khona because le ntombi ngiyayithanda kakhulu futhi. Angathatha insizwa zakwethu amabhunga amasha legenge lesigqoka nami. Esiqondanisa nayo. Ayisasuka sashona eNewcastle ngalolo suku hayi. Yes. Hayi nakhona ke umuntu yazi ke kusuke kumele uhlome uphethe imali yonke lezo zinto. Angafika nezinsizwa. Safika nje kusekahle kusesigcaweni safika sadedelela ithuba ayafika intombi yahlaba umkhonto kimi ngashona kuyo ngagiya uzakhala intombi emva lokho kwa ukuthi ke ngishaya amaphepha ngashaya amaphepha zafika nezami izinsizwa zashaya amaphepha nani ihlelile intombi zasihlele ngempela because le ntombi ngangiyithanda yabo hayi ukuthi namanje angisayithanda ngangiyithanda kodwa ngangiyithanda hayi kuba ukuthi yonke into iba kahle ke sesifuna iqhikiza asikwazanga ukuthola cause izinto zenzeka late asibuye size ngapha hey sho lento abantu ngibona ukuthi bayithanda lento yethu yabo nale ntombi le ayisho ukuthi kuvela umbono ukuthi cause vele sesabantu ababambisene like yabo mina ngiyayidinga le ntombi kumele ngenze izinto ngendlela zesizulu ukuze kwazi ukuthi yonke into iqonde so sesigabeni esikude kangaka sase sesikude lesigaba lesi emva kaloko kwaukuthi sekuyaphoqa phela ukuthi abantu sebefuna ukuhlanganisa manje sekumele kuphume ingoma yabo kumele kuphume ingoma kuzoba khona umcimbi kuthiwa kumele sishaya ingoma ndawonye because abantu bayasithanda basithanda sobabili because into esiyiqale ku TikTok nakhona mina ukuyiqala wami ngangayitshela ukuthi ngangiphendula nganginokuchansa nje because vele ngangisemncane ezingeni la TikTok kwaukuthi ayiyaphendula ke intombi asishaye ke le ngoma ethi yazi ngiyamthanda nayo uyangithanda yonke leyo nto asishaye le ngoma nayo ingene kule ngoma hayi ingoma ivele itrend kuyimanje nje mangakutshela i1/2 million jeez ku YouTube ama views ihambe iya trend nje le ngoma akekho ngayazi akekho ngayazi hayi kube ukuthi ke yonke into iqhubeka kahle hawo kanti sengithola ukuthi hawo le ntombi le isibongo sami nayo siyafana yabonga lolo suku kwathi angishaye phansi bantu sengisuke nezinsizwa ngashona le yonke mina ngase ngihlele kusho kuyilobola habi mase ngithi ngiyabheka so sibongo fana nginesibongo saye ngashongo ke because kahle kahle sabiza isibongo sase Carbonina then esaka ubaba waso siyafana nje nesami siyakadlala isibongo sase ubaba wayo nize namba indlela ende kangaka nikhulumi nokuthi uzazi mabani yonke leyo nto phela ungeke usabuza intombi inhle kanje ungabuza nje uma ke speaking ngifuna ukunderstand ukuthi wayitshela wena ukuthi wakadlala mina ngayitshela ukuthi ngwadlala futhi yona because mina ukuthola kwami kuyona ngathola ngonini bese ngitshela unini ukuthi hayi nina ningabandawonye because ubaba wakhe vela akasekho emhlabeni yes wathi ubaba wakhe wadlala shuthi mhlambe singathi yona intombazane iyayingazi ukuthi ubaba wayo wakadlala ngicabanga kanjalo shuthi unini uthe mase sebona ukuthi ngathi siqala ukushuba le ndaba akase ihlambe ibhodlela ukuthi hayi shuthi ningabandawonye alright because namanje ngifuna uqamba le ntombi ngisayithanda usayithanda ngiyayithanda kakhulu mama kwenzeka zonke lezi zinto osihlebele kwenzeka zonke lezi zinto kwase ngibathiwe usho mhlawumbe ungibatha kanjani akwazi lo ngibatha hayi lutho sasingakafiki leso sigaba sasingakafiki nhlobo ayisho but ngisayithanda angifuni ungasho yabona namanje ngisayithanda kakhulu futhi yebo ngisayithanda and mathiwa mhlambe imbuzi ngagcina sesihlawula kusho imbuzi because ngisayithanda and ngeke ngiyeke ukuyithanda sekuyoba ukuthi ke siyothola leyo mthola kodwa nje mina ngiyazi ngaphakathi ukuthi yazini mina nje manje lo mthandayo lapha ekhaya uyezwa phela ukuthi uyamthanda nalo lo ngimthanda amele amukele isimo phela ngiyindoda mina amelazi ukuthi hayi cha ngiyindoda lo ngithandana naye nje manje sibambisene kahle uyangithanda nami ngiyamthanda kodwa uyazi mase sengibeka amagama amelazi ukuthi ngiyindoda angisho ukuthi kusuke kuyinkani kodwa kusuke kumbonisa kwami ukuthi ke nawe uyazi ukuthi isithembu ngasieda noma inini because ngiyamthanda indawo yakhe ngiyamnika ayikho into engingamenzela yona into kumele ngiyenze nje intombazane ngiyamenzela yona mase sengieda omunye lo ngizobe ngimeda kuzobe ukuthi naye ngizommela
Yeah. Isithembu sivulelekile la. Isithembu sivulelekile la kimi. Sithi siqala nje sithandana ngitshela. Ukulalela ke. Njengoba sithandana kanje azi ukuthi khona umunye osangangena. Yeah, uhlale wazi kumele ungene la wazi khona. Yeah, hayi ukuthi intombazane sengiyaqala ngiyayishintshela sekubhlungu. Kumele yazi ukuthi njengoba nje ithandana nami. Yes. Mina nanini noma inini ngisanga-eda mangithanda. Zingakhala noma inini. Yazi ngisasi ngifuna ukubuza umfowandladla ukuthi uyinsizwe sasencane isithembu bekuyinto eningi kakhulu kudala kobaba bethu kudala yahamba yehla but naku insizwe sasencane kodwa uyakholela kusona yini lekukhuthaza kangaka ukuthi ubone isithembu siyinto irrelevant up to this generation. Angithi uyazi ukuthi cha singamadoda ke sasingafihla ukuthini. Niyazi ukuthi thina singamadoda siyayithandela le yanto. Hayi kabi ngeke umuntu siyayithandela le yanto. Sesingafihlana nje sifihlane sodwa ukuthi hayi asithandi ukuthi usuke usubekezele nje umuntu mekutshela ukuthi namhlanje hey angathi nje singaphumula usuke usubekeze ngaso sonke isikhathi moya indoda kumele kube ukuthi nje uyazi nawe uyinhlamvu nje mina aka ngiphathe nje wangigqoza kanje na ke nje ngiyinhlamvu yesibhamu Angiyadubula mina. Speaking asikhulume nge dress code yakhe indlela ogqoka ngayo. Inspire indlela ogqoka ngayo. Mina indlela engigqoka ngayo ngumuntu othanda ukuqondanisa. Yes sir. Ngiyaqonda njengoba ngigqoka white ngenzansi. Kumele ngigqoke white ngaphezulu. Ngazi ukuthi leli kepi silimeshe nekhave la phansi. Oh yeah. Yonke into ngaso sonke isikhathi ngiyazi ukuthi kunabantu ababukela kumina ngokwengezo. Yes sir. Abangithanda ngalendlela yokuthi kwalona leli teme liqondanisa laqhamuka ngengezo ukuthi hayi speakile uyaqondanisa athiwa ngokuqondanisa ingakho nje emavidweni amaningi uzongithola ngithi iqondanisa cause lento iphila ngaphansi ngiyazi ukuthi kunabantu ababukela kumina ngokugeza ngokuqonda nje bayalazi udaba uthi hayi lo mfowethu uyaqondana ngaso sonke isikhathi mangigqoka kumele ngibukele ekuthenini kunabantu abangithandayo abazobuka lento ngalendlela engigqoke ngayo abazokwazi ukuthi kulezo ezitolo beyothenga leyo nto engisuke ngigqokile exactly because impahla eningi ngiyayi-advertise kwayona le ngiyayi-advertise nale ngiyayi-advertise yabo kahle ngiyi-brand ambassador endaweni eziningi because bengifuna ukubuza lokho ukuthi ukugqoka kwakho noma ukuqondanisa kwakho kudlala indima engakanani ukusupporta i-content yakho. Hayi i-content nje yokugeza nanokuthi ngigqugquzele intsha esakhulu ukuthi wonke umuntu akazwane noma athiwa mfowethu afford kakhulu kodwa nje ukuqondanisa kubalekile as in like mawugqoka ublack ngenzansi ugqoka ublack ngaphezulu mfowethu igqokele noma uphaqa bakho noma iteki lakho lokho usuqondanise akumele umuntu aze ayobamba inkunzi thizeni ngenxa ukuthi ufuna imali efuna ukugqoka noba ezibizayo umuntu zazi wena egazini ukuthi okay mangithenga ukuthi nokuthi ngizokwazi ukuthi ngiqondanise kusho athiwa ayibizi leyo nto mfowethu ungangena kamakhamu uthenge lokho okuthengayo as long makuqondene mfowethu waqondanisa right la right ungaze ushawe ipressure ukuthi ubone obaba egqoka ukuthi nawe usufuna kona lokho cha kumele ikushaye ipressure momuntu singa ngoba manje sayigeja le ngenza sigcine singabuyelanga kuyena imaphi lama brand lawa khuluma nje ungasabi ukuthi lawa advertise mina maningi lama brand kimi hayi ungabala ungasabi uMalimaza Malimaza uMalimaza it's a local brand uMalimaza yala South Africa la eThekwini uMalimaza nje ibrand yakhe lena eyibhamu yonke Malimaza kuzobe ilokhuzi Scarlett phinde kube iDM direct meaning mase kuzobe isithixo bayasazi kaningi kube isithixo kuzobe ikotini phinde kuzobe inkani yami maningi hayi maningi angaqedi maningi inkani yami maningi mina lama brand mfethu ayangifuna ungasho mfethu maningi kakhulu ama brand engiwa-advertise so kulama brand kushuthi uma ngabe kukhona mhlawumbe isitishi esisha abasikhiphile uyasigqoka ngiyasiqoka kahle ngidila nalokho kusanda ukukhishwa khona enye sengiyikhohliwe kodwa ukuthi isayintsha ke yona kodwa iushunu amanika idibani
angisazi kodwa nje nawe ngiya-advertise. Senzela ukuthi bakhuthale nabo because at the Yeah. end of the day Yeah. uyayi-advertise ama-brand wabo. Ngiya-advertise impela. Mfethu unokuspana noKhabajaw nokuspana nendodana kaNubi. Yeah. Kunjani nje ukusebenza nalezi nsizwa? Hayi sibambisene kahle sabafowethu nje impela. Sibambisene kahle saba. Yabo nje singani zandawonye angeke uzuhlukanisa. But Yeah. Sabantu nje ababambisene. Makhona oshoda ngokuthi siyalekelelana sabafowethu sabandawonye and siyafana nje nabantu abathandana njengobhuti nosisi. Yeah. Ngalendlela lexakayo. Yeah. Khona amagama akaphuma noma into ezake zakhulunywa ngathi zazibhalwe omunye wabo ekuthiwa sizixabene lensizwa uKhabajaw benondodana asixoxele. Zayi bangani lensizwa? Mina ngingakusho seyingani zandawonye soze saxabana. Yeah, asoze. Nanixabene kwesikhashana. Hayi kusuke kuyinto nje esikhashana ukuthi phela kuyaqondiswana. Yeah. Kusuke kuyinto esikhashana ukuthi hayi yaqondiswana laqondiswana khona kodwa sabantu abangasoze bahlukana. Yeah, kunjalo impela. Uba ubukhali kakhulu ngala kulabantu. Kunina nonke. Athina hey. Thina sinabantu bethu njengoba nje umfowethu esegijima olobola nje umfowethu. Kusho ukuthi hayi ngeke i-content le. Hayi akusiyi content. uKhabajaw i-content. uKhabajaw bafu lobolile umfowethu ubonile ukuthi okay njengoba ebambisene nowakwakhe uyimisele ngaye so akasebenze kusakhanya. Yeah, kona kubalekile ukuthi content esibuye sicabanga ukuthi okay sibe nezinto ezisile ezizenzayo empilweni. Abantu bengahlezi bethi sihlanya njalo. Kumele kube khona izinto ezisile ezizenzayo. Nanginondodana ulanda ipholo lakhe noKhabajaw walobola so bafowethu. Sikhona lento oyisho. Yeah, izinto ezikhona. Izinto ezikhona. So nje nami bafowethu ngiyacabanga ukuthi ngamandla ami nami ngisawazama ngiyacabanga ukuthi kulonyaka ngizozama nami ngilanda imoto ngibuye ngizame nokulobola because manje sesibadala manje siyakhula. Sibone imoto. Angizobona nje kodwa ngeke ngilande leyo kwamapholo. Lo kwamapholo ngeke ngilande at least angilande nje imoto enkulu yabo. Because manje sengizoqala ngibe umnomzane nami nginezingane nami ezayo manje. So kumele ngibe umuntu ozoba serious. Ngajahile amapholo lawa asazofa. Qondisa impilo manje. Ubona. Injani kuba mnandi ipholo laNubi? La ndodana. Hayi limnandi lona. Noma ubaba engasigibelisi ke epholweni lakhe. Hayi akasigibelisi. Uyanigapha. Ayiwande nje ubafu wathola iphola hayi. Asasigibelisa hayi. Ngabona indaba ayihamba hayi uyantanta bo. Umbone car wash ewasha imoto. Uyayithanda ke. Akanqe nje ukungena endlini nomuntu wakhe. Befika endlini amxoxele ngepholo mase yasho ukuthi yayibo iclash mama. Yayibo iclash yenziwa kanje igijima kanje. Manje asisazi nowa kwakho uyakhala manje uthi hey manje uyaganga undodana. Umdlalo usuyashoda. Undodana usuyashoda umdlalo nasembedeni. Undodana nje usayixoxela ngepholo. Kahle imoto isekhanda manje usekhuluma ngama-clash iyahlehla iclash kwenzakalane. Manje iyabona nowa kwakho uthi kunzima manje. Ekuthi noma ebamba lo ebusuku kayitshela upusha igear. Yabo manje usefocus kakhulu emotweni. Nginesifiso nje sokuthi ubafu ngathi engasizakala. Nabangakwazi ukumsiza ngathi bengathi athole noma i-counseling. Yeah, ethole noma i-counseling bethi ukukhuluma naye behlale naye phansi ukuthi focus empilweni manje ubafu usefocus kakhulu emotweni. Uyayithanda. Uyayithanda. Speaking. Sibuyele kancane kumculo wakho. Njengoba already manje uyicreatele igama endimeni yomculo. Abantu kukhula bakulindele kwena. Mhlawumbe
njengamanje yini khona yini kufanele what should people look forward for kune EP kune album kusetshenzelwe intoni njengamanje kade sisanda ukukhipha ialbum isihloko esithi Ibhova Nechalaga amasinamva amasha besisanda ukukhipha yona ngaphansi kwenkampani lesiphethe iUniversal nakhona besisanda ukuthi besisanda ngena kuyiyona esiphethe hayibo nje abaphathi bethu labo besisanda ukukhipha nje kahle ukukhipha ngaphansi kwabo sisanda ukukhipha isingle etsengize ngamthola yahamba kakhulu abantu bayithokozela then ba decide kwinkampani ukuthi okay asikhiphe ni album njengamanje nje kwi-album yethu besifeatureisha uMenzi safeatureisha uMafikizolo safeatureisha uMjikjeli ni featureisha inkunzi impela kona kunjalo impela bantu kunjalo nisebenze noba studio studio usho as in like producer studio producer abantu producer kube uMjikjeli phinde kuzoba umzamo lo wase downtown la eGoli ibo nje abantu esisebenzisane nabo record downtown nihambi hayi akukhula nje impela nanokuthi le nkampani esikuyona isiphethe kahle isiphethe Universal right Universal iyo nje isiphethe impela mhlambe mfowethu ungathini nje mfokadladla ukhule ulalela ama artists athile mhlambe kumaskandi nakwamanye ama genre nje manje sifocus kumaskandi because nenza wona ngokubuka indlela esowushintshe ngayo njengoba sowukona nawe uwenza from the time kade ungakawenza usakhulu usabuka yini inspire ukuthi ugcine sowuba involved kumaskandi bawungaculi kwaito ndoda bawungaculi hip hop because ukhule vele naleyo music say on the upper hand mina nje ngeke ngize ngiqamba manga mina nje ukucula bengikusaba ukucula kahle bengisaba because ivoice yami niyahoshozela bafu yahoshozela umuntu ngeke wayiphakamisa nje umuntu engikhule nje ngimbuka bekuyena uLokhuzo umjijelo umjijelo ngabona nomjikjeli noba nonto encane leyo genge nje obheka ihonga le genge nje le yangapha then ngabuka ukuthi okay njengoba nje igenge ikwazi ukucula ngama voice ahoshozelayo because benginalokho ukuthi umuntu umecula umaskandi kumele ebe ne voice emnandi because akuthina sonke sinama voice amnandi but siyathanda ukucula mina nje ngizokhuluma nje to be honest mina nginalizwi engizothi ngicula nje izwe elimnandi lithandwa abantu elimtoti ngumuntu othi mecula ahoshozele abantu abengibukela bayithanda befike beyithande because umnyalezo engisuke ngudlulisa ngithanda ukuthi ingoma mangicula ikwazi ukuthi ingene kwi-audience angiyena umuntu ozothi mecula mhlambe ngicule ngeintaba ngithi intaba zayishona phansi kwakwenzakalana angiyena umuntu onomlando ngithanda ukuthi nje mangithi ngikhethe kahle mangikhethe wena yonke leyo nto kanjalo ingoma isheshe ivumeke abantu isheshe ingene abantu ingena manje abantu kahle abantu abangi-inspireshile onto encane omjijeli omjijeli ibona abantu abangi-inspireshile la bekunjani ukusebenza noMenzi is a very talented artist hayi kumnandi kakhulu mfowethu angeke ngize iqambela manje because ungena kwakhe e-studio kunolwazi afika kushiye nalo but mengena uyakushiya nje nolwazi oluthile akubonise nje ukuthi hayi mfowethu ukuze ukhule yabo kumele uwenze kanje uyakwazi ukuthi akubonise kumnandi kakhulu ukusebenza neartist elingangicisha ulwazi ngoba nje and the very same thing nayo uMafikizolo kukanjalo uyakwazi ukuthi akubonise athi okay le ngoma ezongena kuyona kanje next time akobe ukuthi kuba kanjani enye into engifuna ukuyibuza sibhikile umaskandi okanye nje istyle samabhinqa is can either ukugqoka music into esikhule thina ngezikhathi zethu kwazi ukuthi ilandelwa amabhinqa abantu abangafundile but to this day manje umaskandi ulandelwa ngisho emarez ulandelwa abantu abanama diploma degrees your masters bayawuthanda umaskandi kuthini ukuphawula kwakho kusho ukuthini ukubona imarket ekade ingawulandeli umaskandi esikhathini esiphambilini kodwa isiqala manje umaskandi ngempela iba glued kuona lokho kusho ukuthi ke izinga lamaskandi liyakhula liyakhula
and abantu should bayabona ukuthi okay uMaskandi useyintweni uright and lento kwamini yangithokozisa ukuthi uMaskandi usuthandwa ngalendlela eqaleni ubusaba ukuthi thola uMaskandi uyawuthanda kodwa mawune gang yakho uyasaba ukuthi mina ngithandela uMaskandi ngesimo sokushawa ipressure abantu thola lapho omunye kodwa nje to be honest igenge le jwayele ukuthi ilalela amanye ama-genre ibinakho ukuthi iwugxeke uMaskandi abanye babo leyo nto ibisiphatha kabuhlungu but manje sesiyabona ukuthi okay uMaskandi usuyakhula and sonke siyawuthanda and kahlahle wonke ama-genre ayakhula manje nanokubonisana sekuyazwana mina sengiyakwazi nje ukuthi ngizwane nabantu abalalela i-hip hop ngilalele nabalaleli igqomu si-enjoy mina kahlahle sengi-enjoy yonke inhlobo yomculo because ukubambisana nokubuka abantu abaphambili ababambisene ukuthi okay bayakwazi nanokuthi ozinxumalo bayakwazi ukuthi bengene kuMaskandi oMahu bayakwazi ukuthi benge leyo nto ikhombisa ukubambisana ukuthi siyaphambili sonke ngokomculo nangokukhula komqondo as umuntu oyi-trendsetter when it comes to i-fashion yamabhinca ukugqoka kwamabhinca mhlawumbe yini ongayisho ngoba phela nina enigqoka kahle enigqoka isibhinca into yesintu labantu laba abangekho kakhulu kwibhinca nation babukela kunini uthola ukuthi mase kunamacece imicimbi bagqoka ngendlela enigqoka ngayo kusho ukuthini lokho kusho ukuthi khomba ukuthi bayayithanda indlela esuke sigqoka ngayo yes sir because nami ukugqoka kwami angeke ngize ngiqamba amanga nami khona obhuti engibukele kubona ukuthi okay osibani bayaqonda kodwa mina ngiqondanise ngendlela yami yakho because ngithema ngibuka inhlanzeko ngabona ukuthi okay kunabafowethu abagqoka kahle ngizokhuluma nje iqiniso uquality ube isibonelo empilweni yami uyena bhuti engimhlonipha noma ngathiwa sekunjani noma athiwa mhlambe sengingaphezulu kwakhe noma athiwa ngiyohlezi ngimhlonipha cause ube umuntu oyisibonelo emabhincini wakwazi ukuthi agqoka ubrand new ukuthi abantu beze bewuhloniphe ngalendlela but umuntu kahle odinga ukubongwa kuyikona ukuthi ke vele abantu ngeke beze bekubone lokho uyena umuntu okwazile ukuthi asifake istyle sokuthi wonke umuntu azizwe emegqokile kuyimanje nje mina makuthiwa ngigqokile ngiyazizwa ukuthi okay ngigqokile abantu bazoyithanda lento engiyigqokile do you think abantu bayamnika kodwa quality i-credit eyenele ukuthi babone ukuthi yona ndoda ekwazi ukuthi isenze sizithembe masigqoke kanje kodwa nawe uyabaza abantu bafa abantu uyabaza abantu ngaso sonke isikhathi kuyofika lezo inkulumo ezigcikayo bathi hawu seqhamuka usenza kube style sakhe seqhamuka ku because nami ukuqondanisa kwami emsho mhlambe khona abasho hayi lo ubukela kuba kanti vele lawo bantu ngibukela kubona then mase ngithatha okwami kube ukuthi ngiyayiqondanisela because nami inhlanzeko ngiyayithanda u-edo kwakho ngaphezulu edo kwami ngaphezulu ukuthi ngigqugquzele laba abaseze because mina yonke into engiyenzayo ngisuke ngazi okay kunabantu abayibuka angimele ngenze into ngomqondo wami ngesimo sokuthi nje ngiyenze bele into ngiqale ngicabanga ukuthi okay bazofila kanjani lezi izingane ezingilandela ezisakhula kunezingane ezikhula ngalendlela ukuthi zibeka kushiya imali esikoleni uthi okay ngifuna ukugqoka njengoba what if mina sengiyona ke kahle sengiyagqoka ngumuntu osephuza utshwala ngalendlela leyo ukuthi sengumuntu nje wenza izinto ezibhedayo sengumuntu odubula abantu sengumuntu wenza izinto bathini laba abangemuva abangilandelayo usho ukubona ngeke beze besithathe leso sibindi lesengisenza ukuthi okay nathi shuthi asikwenza ukuthi washaya khona cause vele umbuzo wami omunye obuzolandela ubuthi kubaleka kangakanani ukuthi mawusemahlweni abantu abantu bebukela kuwena into eziningi ozenza abantu bezilandela impatho ibaleke kangakanani ayibaleke kakhulu mfowethu ibaleke kakhulu azi nje wena ukuthi yonke into osukuyenza kunabantu ababukayo ngemuva ezinye izingane ayikhulanga ziyigebengu yes sir ezinye izingane ayikhulanga nje ziyigebengu nabafowethu labasebenza ubugebengu abakhulanga beyilezo zimo ukuthi njengokuthi mina ngibukela quality yes sir mase ngimbona uquality esedubula abantu should lapho phela nami ngizoyenza njani okay ngizoinspire ukuthi okay usibani ugqoka kahle ngiyamthanda nange sedubula abantu nama ngidubula abantu phela and we role model yakho i-role model yami phela le yonke into eyenzayo nami kusuke kumele ngiyenze ngaleso sikhathi abanye abangenanga kwama drugs ngoba nakho bengena bangeniswa ukuthi okay
usibanibani uthe celebrate esahluleko impilo wenze njani wangena kwama drugs. Yes. Shuthi lama drugs la amenza ukuthi enze kahle. Eish. Nami shuthi angene kuona. Abaningi namhlanje uthola lapho omunye ubuka omunye umculo waphesheya ucula ihip hop hayi. Uyicula kahle. Wenze njani so lapho ubhema ama drugs phesheya. Shuthi nami ngilithola phela le drugs ukuze nami ngicule kahle ngidume njengaye. Exactly. Ish. Ukulutheka komqondo ke lokho. Kuba njalo nje. Unayintombi engakho. Hayi mina mfowethu ngeke ngize ngiqambela amanga mina hayi. Hayi mina ngineyintombi ezi100. 100. Neyintombi ezi100 mina mfowethu. Hey bona. Kushuthi mekuthiwa uyalala nje ndoda utexta nabantu abangaki nje. Ayibaningi mfowethu angifuni ungasho. Ayibaningi. But uyedwa ngiyimisele ngaye. Sesingaqamba nje amanga. 200. Ezinye ngiyayikhohlwa nanokuthi ezinye ziyangitest ezale kolokhosi ezinye zako Cape Town. Khona kusho ngiyibambayo ke yaphesheya. Phela lithi idali unjani? Angani noma yabo angaza ngayibona. Hebani. Nihlangane kanjani kani? Sihlangana nje ko social media. Ezini like umuntu angitest ezinye ziyashela ke bafoka ngenze kuqambela amanga. Imake le yaphesheya yaqoma kanjani awubeke awucacise. Inokungi-inboxa nje sikhuluma ingibize ngodali. Phela once wangibiza ngodali sho sesiyathandana lapha. Sesiyakhala. Noma singashelananga but wathi nje dali. Sho lapho sekushoda sihlangana sibonana sixoxe. But nje iziningi intombi enginazo. Angifuni ungasho ziningi. Ukuthi nje ezinye anginakile. Ziningi ezinye ngayishiya primary. Inqwabe ezinye zingayishiya primary nakhona kusayezama ukuthi eyithanana nabanye kusayezama yabo ziningi ezinye nje ama exam phela iex yami mina ngisangabuyela kuyo ngeke hayi ukuthi mhlambe sengidlu ziningi sekuyiyona nje ukuthi manje sengifocusile kule nginayo because ngiyayithanda nje sibambisene but iex yami ngisangabuyela kuyo wayikhuluma indaba yeex esipikile ngihleze ngiza lenkulumo ukuthi ukubuyela kweex noma ukungafazi iex kulula nje ngokubhala hayi kulula kakhulu okay ake ungibuke nje bafo ungibukisise kahle mawubuka nje mina mathiwa nje ngifonela iex yami manje ngiyayitshela ngithi hayi ngiyakukhumbula mawubuka nje ngeke izibuyele kimi nje nginje ngeke izibuyele kimi izobona ukuthi hayi ngeke yayilahle ngitshela ukuthi lalela phela mama ngeke ngeke salunga ngiyakuthanda sengihlulekile manje ngicela ukuthi sibuyelane sibe right siqhubeke nempilo izothi inhla kubafo lebambisene naye isinhla kwayo izoni mayibuka lo bafo ebambisene naye vele ibona uthi lo ay angazi lento ishiyana kanjani angazi but nje mina anganoma ngizothi ingoba ubaba wami beyisoka enzima kakhulu lo ngizalayo umgabadeli ayibenzima umgabadeli ngikulelo gazi nami angicathi ngikulelo gazi angaze nje ngibe umuntu owaliwayo mangishela intombi noma ake ngithi mhlambe ngiyayifila lento uma ukuthi ngikhona la ngizobhajwa khona ngisheshe ngingayi wesipikire awusathu usibeke thina singaze sishelwe intombi iqala nje intombi mayikushela hayi intombazana mayikushela kuyakubingela leyo njani bhuti ngiyaphile ngingathanda ukuthi sazane hawu sazane kanjani ithi nje ngifisa ukukubona habe ngifisa nje ukubona ukuthi sihlanga nawe ifike ingane mayifika phela lapho ke vele ukufika kwayo isiyaqala lokuthi manje phela kuukuthi uyabona lapho kawu lengane yini manje nawe usuke usuyibonela uyindoda phela uyabona emqondweni ukuthi uzobe ngathi uyalahla uyayibona intombazane once intombazane yathi icela ukukubona uyayibona ngokuthi iwumlandeli wakho nizoshutha ni right uyayibona futhi eze ngomqondo ukuthi okay idinga ukuthi nithandane ke le yabo leyo ntombazane uyikhombisa ukukushela yacaca nje kuyabona so sekucacile ukuthi kushelile ayikwazi ukuthi ikutshele intombazane straight ayikutsheli straight ikhombisa ngama actions enye iyakushela ke enye ke mawukuthi ke shuthi ijwayele iyakutshela ukuthi ayicha sibani bani noma mayihlule ukuyibamba cha sibani bani ngiyakuthanda ngiyaqala ukisho lento bathi nje ngiyakuthanda so lapha inomuntu uyazi ukuthi inomuntu ikutshele nje ukuthi ngiyakuthanda and lo nginaye manje hayi ngoba nakho nginaye ngimthanda it's because nje ngiyakuthanda wena ngifisa ukuthi ngisondelane nawe
Ninenhlanhla. Angazi lento yenzakala kanjani. Shuthi segazini. Shuthi segazini. Mfowethu asikhulume mhlambe uchazile wathi ubuye emakhaya. I-brand yakhe isikhulile kakhulu compared to mhlambe kade ufunda nabo abantu basemakhaya manje so you celebrate bakutreata kanjani abantu basemakhaya? How is the support from abantu okhule nabo mhlawumbe umasipala wangasekhaya? Are they giving you ama bookings as part of ukuthi hayi intwana yethu le ibuya la nabantu nje in general bakutreata kanjani njenganomuntu osaziwe South Africa yonke kodwa kade ukhula nabo? Mina ngeke ngiqamba amanga. Abantu engikhule nabo nje bangithokozele zini like bayithanda into engiyenzayo ukuthi awusibanibani usuwabanje. Yeah. Sibanibani usuwenza into enhle kanje bayithanda but ikhona nenye igenge engibona kahle ukuthi okay isabamba inhliziyo ukuthi sibanibani nange ephumelela phambi kwethu sikhule naye ibhlungu lento. Abanye sekuwukuthi itho lapho kunegenge mina engangizwana nayo engaphuma kuyona ngezimo ezithize ngokubona ukuthi okay for sure abaphili ngalendlela le ngifisa ngayo mina ukuphila nangokucabanga ekuthenini mina ngifisa into yaphambili. Kunabantu abahlale bebambelele into eneyodwa benomqondo ukuthi cha thina nje sinje inkani. Kunabantu abathanda inkani ukuthi nje thina nje sinenkani yethu asithinto. Mina ngumuntu othanda ukuthi ngaso sonke isikhathi ngathi kwinto ebenginayo izolo ngathi namhlanje ngakusasa akube khona ku-edeke ngithanda ukuthi yonke into i-edeke ngaso sonke isikhathi and ngizokhuluma nje ngabantu bangasekhaya ezini like umasipala into kanjalo. Mawucabanga nje bafo yini abantu abaningi kube ukuthi beqashwe ngaphandle but ngakubo bengaqashwa mhlambe wena nje ngokwazi kwakho kusuke kuyini lokho. Noma ngeke ngize kodwa nje kushuthi basuke benekwala ngathi ukuyizweni lento ukuthi la usuka ngakhona basuke sebethi hey usibanibani uyayitshela uze kuthiwa usibanibani akalinaki ingakubo kudalwa yini lokho. Ingwa mhlambe awutholi support kulelo side le. Yeah uzoze uphela umuntu uya la kwazi ukucosha something khona ukucosha something ngazi uthanda indawo zangaphandle. Mina ngeke ngiqamba amanga indawo yangakithi khona indawo la eZwelibovu. Yes basupporta kakhulu abantu bakhona bayasithanda but as in like in terms of umasipala nanokuqasheka ezikoleni abakaze kube ukuthi bayasithinta as in like yini umasipala wakho igama lawo noma ngingazi ukuthi ubizwa ngani but nje akaze nje kube ukuthi usibiza ngaleso sikhathi sibizwe ngaleso sikhathi but angeke ngisho ukuthi bafocusile kuthina basithathisa as in like ama artist endawo emela hlonishwa athandwe mele sambe izikoleni besibize sifike sikwazi ukuthi sijabule nathi yathanda ukuthi ingakithi sijabulise nezingane zangakhona singagcini ngokuthi sibonakala kompangeni sijabulise izingane zangakhona kuqiqi eindaweni ezingaphandle koJosini sijabulise because izikole siyayihamba ukuthandwa abantu sibonale noKhabajas siye ezikoleni siyathandwa abantu kakhulu izingane ziyathokoza but ezangakithi ayithokozile leyo nto ifike ihlala enhlizweni ekuthenini siyojabulisa abantu bangaphandle egcineni ingakithi ajabulile. Ngakho ke ngiyafisa ukuthi ingakithi nangakithi abasiqashe kube ukuthi sijabulise intsha yangakhona ukuze support ikwazi ukusuka la hlala ngakhona siye phambili. Speaker sesiyalivala nje uhlelo mfethu mhlambe yini ongafisa ukisho kubalandeli bakho? Mina into engingafisa ukuyisho kwabalandeli bami ukuthi ngiyabathanda kakhulu. Ngiyabathanda abalandeli bami. And engikufisayo ngifisa ukuthi benga give up kimina bengalinge kube ukuthi ngelinye ilanga bangiyekelela akube ukuthi ngaso sonke isikhathi behlale bazi ukuthi ngiyabathanda noma athiwa khona owathinteka lo yedwa mhlawumbe indlela thizeni noma ngingazi ngiyacela ukuthi axole la kakhona aqhubeka ngithande mina ngiyohlezi ngibathanda abalandeli bami because ngiyazazi ukuthi angilutho ngaphandle kwabo ngila ngikhona nje it's because of bona kuba bekho bona kwayena lo yedwa kuba akekho ngaba ngikho la ngikhona abantu bangithanda ngakezweni nje ukuthi mangiqhamuka bethawu
nangoSpikile is because of bona mina ngilutho ngaphandle kwabo bele behlale bekwazi lo ngiyabathanda kakhulu cela nje bengapheli amandla sicela uba drophele mhlawumbe abasha abangakazi bakubona abazobe beqala ukubona nabake bakubona abangazi bazokulandela kanjani sicela uba drophele ama socials wakho. So bafowethu mina la ngitholakala khona uFacebook Spikile SA yeah bazongithola nje impela mase kuba ukuthi uTikTok Spikile SA yeah yonke indawo nje ngitholakala ezo Spikile SA but uInstagram ngisafisa ukuthi kube khona umuntu ozongifundisa wona angikwazi uyangihlula hayi Instagram to bafu uyangihlula yazi mangithi ngiyangena ngibe noma ngizoposta ngibheke ngicathi into yabelungu kakhulu manje iyangihlula ngisanesifiso nje sokuthi nami bakhona abahlale besho bethe uInstagram asikuboni siyafisa uwenza but unokungihlula angazi Spikile nayi camera cela umuntu la eSouth Africa ozokusiza akufundisa uInstagram. Bafowethu ngiyacela kakhulu ukuthi ngicela umuntu ozongifundisa uInstagram angitshele ukuthi ngenze njani bafowethu angazi leyanto ngiyangena mase ngiyabuka mangithi bafu Instagram bafu uyangichitha kusho TikTok ngangingawazi but kwakhona abangifundisayo ngawubamba but Instagram yimpi akuwona wengane kanjalo sivala kanjalo kuhlelo olunye layo ke iDurban Network igama sabeni sizwa kaNdabase benginoSpikile la onanegama lesilungu lishilo ke nilizwileke useyashiya ke manje studio mfowethu bekumnandi ukuba nale studio. Hawu nami ngijabulile bafowethu ngathi ngakhula njalo iDurban Network nilandele bafowethu yabo njengoba nje sila sikwazi khona ukuthi sixoxe ngeimpilo zethu sikwazi ukunivezela ama side ethu abhlungu na right nihlale nazi kahle ngempilo yethu so bafowethu ngicela niqhubeke njalo nazo ukuthi uthande nizothola kwiDurban Network lukhulu kakhulu ukuthi bayakwazi ukuthi besilethe sikwazi ukuchaza ngeimpilo zethu ukuze nizazi kahle. Sivala ke kanjalo ke naye uSpikile uhlelo lwayo ke iDurban Network sesivala nje sithi kunina danko lapho.